Namanje abantu basalokhu bemthelekela lo wesifazane owazama ukugxeka impilo kaKhuzani nomthandeni yokugqoka izinto ey'bizayo. Sawubona Maqonywa engakhulumile. Sawubona wezwane. Ngiwomunye mina wabantu abayiphendula leya video yakho ngendlela engayiphendula ngayo. Futhi nami ngicabanga ukuthi ngayizwa ngendlela ayizwa ngayo lo mfo omphendulayo. Sengiphinde ngayilalela futhi ividiyo yakho njengamanje le oqeda ukuyenza. Wena Zwane kuleya video yakho wawugxeka. Uthi uma uqeda ukugxeka ebese ubeka owakho umbono ukuthi wena kube uwe. Ngabe wenze nje. Wena wawugxeka ukuthi umuntu angayigqoka kanjani ijakhethi ka-23,000 enomqondo osebenza ngendlela e-right, kube engabe leyo mali uyayithatha kuney'ndawo ey'dinga ukuthuthukiswa, khona o-boxer punch, khona obani, khona obani. Wena Zwane wawugxeka waze wathi wena nje awuyigqoki, ngeke uyigqoke impahla engaphezu ka-600. Owakushiwo uwe lokho. Wena wawugxeka isenzo sikaKhuzani nomthandeni sokugqoka iy'mpahla ey'bizayo. Ngaze ngathi mina angeke thina siyifanise nalaba bantu ngoba into nento ayenzayo isuke izongena ku-social media yoguglishwa ku-inthanethi ukuthi ibiza malini. So njengoba wena ungeke uyigqoke into engaphezu ka-600, bona bakwazi ukukwenza lokho ngoba bona yibo. So nje ngiyayilalela nale video yenza manje Zwane, kodwa angi-understand ukuthi inhloso yakho ukumchwensa lo mfo, noma ukumcacisela ukuthi wena wawuthini, noma sekuwumchomela naye, noma sekuyimpakamo. Angi-understand nje, ngizama uku-understanda, kodwa uma usumtshela unabafazi bakho, wena uphosta abafazi bakho, ulungisa impilo yakho, ile nto kwakumele uyenze kwasekuqaleni wena Zwane. Uma ubona ukuthi wena unamandla uvele uyokhanda u-boxer punch lapho ongekho khona. Uyeke uKhuzani nomthandeni abangasiboni isidingo sokukhanda u-boxer punch, bona beqhubeke bethenga amajakhethi ey'mali ey'nkulu ngoba ikhona lokhu abakudingayo ukukwenza noma badinga ukujabulisa ngakho imizimba yabo.